uNkulunkulu ukathembeke ngisho kungasafanele ngokwezenzo zethu, kodwa uNkulunkulu athembeke. Unguthembekile yena, uyathembeka futhi uyama nomuntu wakhe. Uze ube nemibuzo uthi kungani uNkulunkulu uthembeke kimi ngoba yimi engiyifake kulesi simo, kodwa uNkulunkulu athembeke. Afike uNkulunkulu sebekunekela izandla ngokwenza kwakho nangokuzindla kwemicabango yakhe, afike athi woza mntanami ngingubaba. Azathi ohlabelela kahle wangibheka ngothando, lo Thixo ungikhathalele. Kulesine ekuseni funa wazi ukuthi lo Nkulunkulu ukukhathalele. Wangibheka ngothando, wangibheka ngothando, ngikhala nenyembezi zobika udaba lwami. Wangibheka